Kulelekini ukuba nakwamukela ukwenyuka kwe-tax ngo-2% iyolala ku-17% noma nivuma kwenqanyulwe igranti ebizwa-ke nge-SRD grant lena-ke ye-COVID-19 eyinani lika-R350 kwamalandi, kusho-ke uMinister ka-Finance uMnumzane Enoch Godongwana. Angiqale ngikubingelele ngikwamukele leli channel Maswidi Mina Production. Mangabe uyaqala ukufika cela uthi isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe, maqedwe bale video ushaye like bese-ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Kwenze kanzima uMnumzane Enoch Godongwana kwabomzansi Afrika njengoba bezama ukuphuma nesixazululo sebudget njengoba namhlanje mhla ka-9 March 2025 eseveza ukuthi kulele kulabo bomzansi Afrika kuba bakhethe phakathi kuka-17% we-tax noma ukuba-ke kunqanyulwe noma kuphungulwe isamba esitholakala-ke njengegrant ye-COVID-19 oku-R350 wamalandi. Izwe lomzansi Afrika libhekene nencindezi njengoba uhulumeni ezama ukukhuphula i-tax esuka ku-15% iya ku-17% ngo-2% wakhulunywa emalangeni adlule ngoFebruary uproposwa-ke uMnumzane Enoch Godongwana kanye-ke neqembu le-ANC owaphikiswa-ke amaqembu kakhulukazi nje iqembu lomkhonto wesizwe kanye neqembu le-DA abayichitha bathi chu abayivumeli-ke leyo khuphuka kwe-tax. Namaningi-ke amaqembu ake-GNU akhona-ke angavumelani nawo, kodwa-ke amanye futhi ayavumelana-ke nale tax njengoba-ke bethi inhloso yayo ukuqokelela imali eyozifike ku-58 billion wamarandi ezothathwa-ke leyo mali ifakwe ekuthuthukisweni kwemiphakathi nasekwakhiweni kwezakhiwo zikahulumeni. Kanti ukukhushulwa kwale tax kungalekelela kakhulu ezintweni ezithinta umnotho waleli lomzansi Afrika njengabo nje o-350 i-agriculture kanye-ke nokukhiqizwa kwemithi, imishanguzo kanye-ke nokunye nje okuphathelene-ke nemishini nakho konke ungase ukucabange okungathuthukisa izwe lomzansi Afrika, kodwa futhi kungaba-ke nobubi kulabo abaphila kulelizwe ikakhulukazi-ke abasebenzayo abangaholi kahle njengoba ukukhuphuka kwentela kusho ukukhuphuka kwayo yonke into ekhona kuleli lomzansi Afrika kusukela ekukhushulweni kapetroli, ukukhushulwa kwemali ogibela ngayo uma ngabe uya emsebenzini noma ngabe uya kuphi, ukukhushulwa kwempahla uma ngabe-ke uyoyithenga esitolo. Kanti-ke already nje iningi-ke labantu bakuleli lomzansi Afrika liyakhala ngendlela amaholo abo acazwa ngayo ikakhulukazi abantu abasebenza ngaphansi kukahulumeni. Ngakolunye uhlangothi futhi ukunqanyulwa kwale grant u-350 kungenza abantu abangaphezu ka-8 million kuleli lomzansi Afrika ukuthi-ke basale bengenalutho abayitholayo njengegranti noma-ke njengesamba nje esingabalekelela ukuthi-ke baxoshe ikati eziko. Ngakho-ke ngane zakwethu ngicela ukuthi sihlangane ema-comments ungitshela ukuthi-ke wena ucabangani ngayo yonke lento eproposwa uMnumzane Enoch Godongwana ukuthi kukhushulwe i-value added tax ngo-2% noma kunqanyulwe o-350 noma mhlambe-ke yonke leyo nto abangayenzi, kunalokho ababheke esinye isisombululo esingaba khona. Kanti akhona kamanye amazwe asurvivayo ngaphandle kwe-tax eleli-ke lomzansi Afrika lingelinye-ke lamazwe ane-tax incane kakhulu ngoba-ke amazwe amaningi vele i-tax yawo igudla kibo 15% kuya-ke ko-10% bese ukuthi-ke i-tax enkulu kakhulu iyaye-ke ibe u-27%.